Sanibonani ke ubongolo Ndlovukazi ngiza nendaba wona ozanani nendlebe siyaqhubeka ke story sakhumbula ukuthi ubongeke uhambile wayobona uzinhle uma wakhe uzinhle ke usasemsebenzini usasebenza yena akabekanga ku probation njengo Mandlovu so ubongeka ucelile angithi use rehab umntwana ucelile umntwana wathi uyacela ukuthi aphume ahambe ayobona uma wakhe because uma wakhe akekho right nangempela rehab they gave her a pass ukuthi ahambe ayobona uma wakhe aphinda abuyele rehab. Okay, because the reason why bemnika ipass is because bambonile ukuthi and then she's doing very well and she's willing to recover akayena umuntu ohluphayo and akayena umuntu so they were not worried but bamhambisa nomuntu ozomgada. Makafika ubongeka esibhedlela uyafika ngasewodini lakhe la kusebenza khona uma wakhe uyafika uyamemeza athi ngicela ningibizeleni uzinhle ngicela ningibizeleni uzinhle aqhamuka uma wakhe uma aqhamuka uma wakhe uyashokheka uzinhle ukuthi and then umntanakhe ngoba phela uyam-update umdletshe ukuthi ingane kuthiwa enene isise rehab umdletshe uzwa ngamadodana akhe because uMandlovu akamkhulumisa umdletshe so le update le uyitshelwe amadodana akhe izingane zikaMandlovu nangempela ke am-update kamtshele ke so ubongeka uyambuza uma wakhe ukuthi sawubona wesikhohlakali somfazi umbingelela kanjalo aqalaze uzinhle uyabheka ukuthi enene bakhona nabantu abazwayo aphinda athi noma ungaqalaza yini uyasaba yini ukuthi abantu bazi ukuthi enene mina ngindodakazi yakho kithi sawubona wesikhohlakali senja somfazi esihlukanisa imizi yabantu abheke phansi uzinhle athi bongeka mntanami ngicela sikhulume ngicela size ngala siyokhuluma ambizele endaweni eyikhona eprivate epassage lasesibhedlela bayokhuluma afike amtshela ukuthi ayikho into engizoyikhuluma nawe wena uhlulekile ukungikhulisa njengomama wangithatha wanginika umoya umama lo mama lo ongikhulisile ufuna ukuthi aboshwe aphelele ejele kodwa lo mama uyena okhulise mina njengoba ngingaka ngindodakazi yakho ngikhulile ngakhuliswa uyena wena umama onjani ukwazi ukuthi ubophise umuntu okhulisa ingane yakho asuke lapho uzinhle athule udla amathamba engqondo uyamshaya unembeza manje umshayiswa ilamagama akhulunywa ingane yakhe also uzinhle uyayithanda ingane yakhe akafuni naye ukuthi aphoxe ingane yakhe bonke la ekhaya bayithanda le ngane akafuni ukuthi aphoxe ingane yakhe but because wayiphoqwe isimo ingane yazagcina isikhuliso umdletshe noMandlovu and akakayichazeli ingane yakhe ukuthi izigcine isihlala khona wengeka sakwazi phela ukuthi ahamba ayithatha ingane ngobe adoption ayisiyenzekile wagcina eseyingane kaMandlovu amtshela ukuthi enene mntanami ngicela ungiphe chance ukukhuluma athi ayikho into engizoyikhuluma nawe ngizokukhuluma nawe mina mhlazane wakhipha uma ejele the day uhamba uyosula icala ubuya ungitshela ukuthi icala ulisulile I'll give you a chance and we'll have a sit down and we'll talk athule uzinhle athule ingane eqede ihambe nalo umuntu oyigadile iphindele rehab ingane asale uzinhle la udla amathamba engqondo uyacabanga ukuthi amkhiphe yini kodwa uyacabanga ukuthi umlimazile umshayile umbukanise nabantu athi axoxelele inesi alitshela ukuthi yazi lo muntu ungilimazile kanje inesi nalo limbonisa lithi no but wena wrong la because lo muntu lo umenzile umngane wakho ngoba wawazi ukuthi enene ugade ingane yakho wangafuneka umenze umngane athi kwakuyindlela engangifuna ukubona ngayo ingane athi ke mxolele ke mkhiphe ukhulisa ingane yakho nangempela avuke ngakusasa uzinhle ahambe ayejiji uyosula icala alisula icala uyabe uyafonelwa uLukhuzana uMandlovu uyatshela ukuthi icala selisuliwe yena angeke asaboshwe uMandlovu akabanga nandaba because usediniwe vele usadiniwe ukuthi uzinhle nomdletshe bamenze slim usadiniwe ukuthi impilo yakhe yonke ihlangahlangene kanje namhlanje
akasebenzi because emsebenzini basammisile ku probation because of assault. Impilo yakhe ihlangahlangene because of yena nendoda yakhe. uMandlovu uyabalisa la bese kushaya isikhathi la masisulile icala abese yahamba uzinhle uyazama uyoncenga emsebenzini uyoncenga isupervisor yabo ukuthi ayibuyisele uMandlovu emsebenzini. Nangampela incenga isupervisor asho ukuthi uselisulile icala no kwakuyi mistake kwashamananga kanje. uMandlovu azagcineke ebuyisiwe emsebenzini. Mababuyiswe emsebenzini babekwe ndawonye bakhulume kuthiwa siyanitshela ukuthi ngeke iphinde yenzeke lento eyenzekile. Asifuni ukuphinde sibone. Hayi uMandlovu athobisa ikhanda athi okay. Athi okay. Bavumelane kanti uMandlovu ubambe inja yequbu. Abese ezibesebenza kusho ukuthi abakhulumisani kuthi ngelinye ilanga and ubonge kusephumile elokhuzeni erehab useyiqedile irehab. Umntana useyaqala phansi useyaqhubeka futhi nesikole. uMandlovu azama ukuthi abuyele kwakhe zonke izinto zihambe kahle afonele uMdletshe amtshela ukuthi you know what baba ngiyazi ukuthi wenza iphutha ngiyacela ukuthi ungabuya manje ekhaya. Umtshela hayi because uyamncenga, it's because uyaplota. Because uMdletshe kade ayimncenga ethi inkosikazi wami ngizokwenza noma yini ngicela ukubuyela ekhaya. Ngizokwenza noma yini oyifunayo ngicela ungithethelele ngilenzile iphutha. Ngiyabona ukuthi iphutha ngilenzile. Ngiyacela ukuthi ngibuyele ekhaya. uMandlovu ke kuthe ngalesikhathi esethola ukuthi ke nasesibhedlela usengabuyele emsebenzini amfonele uMdletshe amtshela ukuthi usungabuye ekhaya. Okunye nokunye sizokuxoxa masufika ekhaya. Mabafika ekhaya uyamtshela ukuthi hayi no ngiyaxolela kodwa into ongenze yona ibibhlungu kakhulu. Into ongenze yona ungigwazile ngomkhonto emhlane. Ungibukanise nezwe, wangibukanisa nabantu, wangikhulisisa ingane engeyona yami, wangichithela. uMdletshe athi uyaxolisa athi kodwa amkhumbuza athi nawe khumbula ukuthi awuyena phela umuntu omsulwa. Kwayiwena ungitshelanga ukuthi wena udayisa ama-placenta. Hayi siqhubeke isikhathi sihambe. Kanti uzinhle naye uzinhle kwimission phela ukuthola indoda. uzinhle akamxolelanga uMdletshe uMandlovu. Umbuyisele emsebenzini ngoba efuna ukuthi aveze amafile ukuthi asulele uMandlovu ukuthi uyena owenza ubugebengu esibhedlela noma yini. So uzinhle now this is what is happening. Uzinhle esibhedlela wenza zonke izinto ezamacala. Like ufika ntshontsha imithi makuyiduty kaMandlovu makulahleka imithi umuntu osuspectwayo ubani uMandlovu. Afike enza izinto aphambanise ama patient makhona ipatient egadwe uMandlovu. Makhona yena afike aphambanise i-medication, diagnosis, enze izinto nje ezirongo, anika ama-patient ama-drip arongo, and zonke lezo zinto they constantly fall on uMandlovu. Uzinhle nje enze impilo kaMandlovu ibe miserable, but uMandlovu uyazi ukuthi uyena, but emsebenzini akekho umuntu obonayo. uMandlovu uyazi ukuthi umuntu ongiplothelayo la nongenzela izinto ezimbi uyena uzinhle lo. But uMandlovu akakwazi ukuprove ukuthi uzinhle uyisitha ngale ndlela le. Ngoba uzinhle is still plotting ukuthi uMandlovu ahlukane kanye noMdletshe. Nangampela ke aqhubeke ke kuze kushaya isikhathi la uMandlovu njalo makukhona uzinhle azahlale emisifoni yakhe ayishiye. If uzoshiya i-patient a record secretly ukuze abone ukuthi wenzani uzinhle. Nangampela kumele noma wakhe and then uMdletshe wakuphuma ejele and wagcina uzinhle esezama ke manje ukuthi enze izinto ezobugebengu esibhedlela ukuze uMandlovu azagcina exoshiwe esibhedlela. Hayi aqhubeke kuzinhle azenzeke lezo zinto lezo
aqhubeka azenze lezo zinto lezo angithi sigcina uMandlovu emrecorder kanti uzinhle uzobona ukuthi uMandlovu uyamrecorder antshontshe ifone kaMandlovu ayithathe ayifihle uMandlovu afuna ifone yakhe akayithuli uzinhle athi akayazi okay kuze kushaya isikhathi la emsebenzini bebona khona ukuthi okay uMandlovu wenza izinkinga eziningi kusho ukuthi uyona nje kama patient ukulisa abantu azagcine esethole nendlela yokuthi isuperior yabo ibone ukuthi enene uMandlovu uyena odayisa ama placenta esibhedlela kube icala elikhulu nje okay abese uMandlovu ayamiswa emsebenzini amiswe without a pay kusho ukuthi nje kahle kahle uMandlovu manje umsebenzi usuyamphelela so upheleliswa yini uMandlovu umsebenzi ukuthi uzinhle ubhizi ubenza ama mistakes aphambanisa izinto ngesikhathi uMandlovu esebenza ukuze uMandlovu azagcina exoshwa waze wagcina wenze show ukuthi ukhombisa ifootage la uMandlovu ethatha iplacenta eyisa kwi-client and then bese uMandlovu mase bembizile ama superior akhe emsebenzini ukuthi hawu wena kanti untshontsha ama placenta lemsebenzini athi ubali ukuthi nozinhle uyakwenza uzinhle aphika athi akayenzina lonto leyo umqambela amanga vele kade amzonda ufuna naye ukuthi abe secaleni and ama superiors agcine ekholelwa uzinhle more than uMandlovu agcine esexoshiwe axoshwe emsebenzini amiswe kuphele kanjalo and with icala pending lokuthi udayisa ama placenta asesibhedlela okay siqhubeke isikhathi siyahamba isikhathi kuthi enene uMandlovu agoduke ayekhaya makagoduka ayekhaya untombazane uyafica khona untombazane wakhe akhali uMandlovu yakhala uyasikhihla isililo sikanandi akhala abuza ukuthi ubongeka ukhalelani ma ubongekile asho ukuthi enene mntanami sengize ngaxoshwa emsebenzini uzinhle ubephambanisa imedication ephambanisa ama drip ephambanisa izinto so that ama patient ezogcina eshona and nokuthi ama placenta sasitshontsha ama placenta naye ukuze ngikwazi ukuthi ngifundise nina abantu abami ngaleyo mali engangithola ama placenta uyiphikele ngami lo cala kodwa mina introduce uyena kulento yama placenta uzinhle hayi ingane imlalele abesethi manje ngenze njani yini ofuna ukuthi ngikusize ngayo athi ayikho mntanami ngibosh kunecala nje emsebenzini and bangivulela icala lokuthi ngitshontshe ama placenta umntwana ahlale phansi asuke lapho athathe imoto kama wakhe adrive aye kobona uzinhle makathi uyadriver uyobona uzinhle esibhedlela uyafica uzinhle ume nomdletshe ngaphandle esibhedlela ingane imele buqamamana ibabuke bekhuluma akazi ukuthi bakhuluma ngani bakhulume kanti umdletshe uzoncenga uzinhle ukuthi zinhle kanti ufuna nomndeni wami ngempela kodwa manje ngoba ingane ayizi ukuthi uzoncengelani la imingane ibabuke ithi sisuka lapho uzinhle kusho ukuthi abamba umdletshe izandla ukuthi uzama ukukhuluma naye whatever leyaso ayikhuluma nomdletshe ingane bese yasuka iya drive iphindele ekhaya igcina ingasakwazanga ukukhuluma noma wayo kuthi intambama ubaba nomama sebekhona umdletshe kanye noMandlovu sebesekhaya ingane kanti iyaplota ke manje iyaplot ukuthi izokwenza njani izombulala kanjani uma wayo ngoba manje ifuna ukubulala uzinhle ifuna ukumbulalela uzinhle na ingane ithi uzinhle has messed up ifamily yakhe yena akakhuliswanga uzinhle wakhuliswa uMandlovu and umess up ifamily yakhe ucreate chaos kubo abasenayo ngisho ifamily eyimbumba uxabanisa abazali bakhe ingane idecide ukuthi okay izoplan ukuthi iyobulala uma wayo nangampela ahambe ebusuku afake ilokhuzana ibaraklava ebusweni udriver ini ibhakhi kababa wakhe adrive ibhakhi kababa wakhe ahambe nayo uyintshontshe ebazali bakhe balele wayintshontsha wahamba nayo imoto wahamba wafika makahamba azafika esibhedlela uyafika esibhedlela uyayazi ukuthi okay uma wakhe makangene ngesikhathi sokuthi uphuma ngesikhathi sokuthi ahlale alinde until kuze uzinhle aphume emsebenzini
Makaphuma emsebenzini uZinhle ngalesikhathi nje ehamba eza kwi-parking lot, ingane idrive imoto ireverse imshayise iphinde ishone phambili, imshayise uZinhle ngemoto, imshayise ingane ngemoto, imphinde kathathu, imgibeli iphuma, imgibeli iphinde isuke, ivele idrive ingane bese iyabaleka. Mayibaleka ingane igodukeke iphindele ekhaya, ifike ipaka imoto kayise bese ingena endlini iyalala. Okay, uZinhle utholakala ekseni ukwi-parking lot ushonile. Ingane ekseni uMandlovu uthi uyaphuma uya egarage, uyafika imoto yendoda yakhe inegazi. Abese so uMandlovu uyavuka ahamba egarage uyobheka izinto ezithile egarage, makathi uyafika imoto yendoda yakhe igcwele igazi. Abese uyazi ukuthi ubelele nendoda yakhe, so uyazi ukuthi imoto akuyona indoda yakhe eyenza ukuthi leya moto ibe negazi. Ahambe ayobuza izingane zakhe, lezi ingane ezithu zakhe zabafana zisekho. Lo munye usemsebenzini uyafundisa uthisha, lo munye usese university. Uyafica khona intombazane, ufica khona ubongekile uhleli yedwa ekamereni kumnyama kuvalwa amakhethini, abesebuza ukuthi Bongekile wenzeni mntanami? Athi uBongekile ukhuluma ngani ma? Athi imoto kayihlo kade ngilele naye azange azaphume ngiyazi, igcwele igazi, kwenzekalani? Athi uBongekile ma mina abakazi. Athi ngithi khuluma mntanami ngoba kuzofika amaphoyisa sisenkingeni phela, ngifuna ukwazi ukuthi wenzeni. Bese yachaza ingane ithi ma yazi ngibulale umama uZinhle. Athi uMandlovu wenzeni mntanami? Ubulala unyoko? Athi ngithi yama umama uZinhle uyiproblem la ekhaya umama uZinhle wakwenza ukuthi ube umngani wakhe ngoba naku efuna ukuthi athathe ubaba. Nangalelelanga ngithi ngiyokhuluma naye esibhedlela ngokuthi uqoshisile emsebenzini, ngimfice ekhuluma nobaba waze wambamba izandla. Mina ntambama ke ngithi ngalinda ukuthi nilale, ngase ngithatha imoto yakhe, imoto kababa ngathi ngiyomshayisa ngayo, kafike ngamshayisa ke ma washona. Athi wazi ngani ukuthi ushonile? Athi ngoba ngimshayise kathathu ma. Abesethi uZinhle uyimoshile ma, umndeni wethu uhlangahlangene kanjena nje ngoba ngenxa kaZinhle ma. Kwayiwena manje usasebenza emsebenzini uyena, usuzuvulelwe ngishicala emsebenzini laba placenta uyena, lo muntu lo umkhulisela ingane akanako ukubonga uyena ma. So ngidecide ukuthi ngithathe ke mina umthetho wezamzandla ngimsuse lo muntu ophazamisa umndeni wethu. Oh uMandlovu eshokhekile, ayibambe ingane, ayihage ingane. Athi kodwa mntanami lento yenzile yimbi, bekufanele ukukhulume nami kuqala sibone ukuthi sizokwenza njani. uMandlovu uyayithanda ingane yakhe, bahlale ke bakhale nengane. Uthe suka lapho uMandlovu wabethi ke kufuneka sihambe siwashe imoto kababa wakho. Nangempela bayikhipha imoto, bayithele ngamanzi ngaphandle. Bathi besuka lapho uMandlovu abetshela uMdletshe ukuthi bayabuya, basaya esitolo bayothenga izinto zokwenza breakfast. Nangempela bangena emotweni, ayisenala ngithi igazi libonakalayo. Basuka emva kwalokho baye ecar wash, bafike bayowash imoto i-full wash completely. Bayiwash imoto ibe clean. Babuye lapho mababuya bona bakezwe ukuthi useshonile uZinhle, abakezwe nhlobo, kodwa uMandlovu useyazi yena. Asuke lapho emva kwalokho abuye ezekhaya, bafike ekhaya babheka ukuthi enene amasondo la kade ehamba khona imoto akukho yena amasondo la behamba negazi lazozongena. Thola kathi akukho ngoba esibhedlela sikude nekhaya, tholakala ukuthi akukho la amasondo ehamba khona. Bazama ukuthi bakorobhe la endlini, bakorobhe egarage ukuthi kungabonakali, bese bayayipaka imoto. Kuthenga bo9 sebebuye sebethi benze breakfast kuNgqongqoza amaphoyisa. Qoqoqo abuza uMandlovu bani lo? Bathi thina amaphoyisa vula sifuna ukukhuluma nawe. Ngqongqoza amaphoyisa kanti uMdletshe afika nje amaphoyisa, uMdletshe usanda kuphuma. So uMandlovu ngesikhathi bewasha imoto benza zonke lezi zinto sebethi bayazama ukuprepare breakfast, uMdletshe uthenge kakwazi yena ukuthi ahlala linde breakfast ngoba sekulate, uyacela ukuthi and then uzodla esebuya. Nangempela amaphoyisa amise ngeminute uMdletshe. Nangempela amaphoyisa
asuke emva kwalokho angqonqoze eminyango ukuthi vula ithina sizokhuluma nawe awangenise uMandlovu amaphoyisa urelaxile, she's very calm. Umuntu othukile uBongeka abesetshela uBongeka ukuthi akahamba ayohlala ekamereni nangempela hlala uMandlovu namaphoyisa. Amaphoyisa akayamtshela ukuthi sawubona wemama ubusuzwile ukuthi kunomuntu oshonile esibhedlela. Athi kunomuntu oshonile esibhedlela ashokekise ke uMandlovu ngoba phela ushokekile ukuthi ubani lo athi umngani wakho lo uzinhle nikena xabana naye sizwile ukuthi enene wena umuntu owaxabana naye kakhulu naze nalo sibhedlela, so ngokwecala wena sizokwenza investigation ngokwecala wena i-prime suspect. Athi ayibo ubulawe yini? Angazi ukuthi ngikhuluma ngani mina. Bamchazele bathi enene ushayiswe imoto and into ushayiswe imoto so bafuna ukwazi ukuthi kwenzekalani, uyena yini obemshayisile, ubekuphi izolo. Abese yasho ukuthi mina bengilele endlini nendoda yami. Athi so indoda yakho nezingane zakho zofakaza ukuthi ubula, so kutholakala ukuthi uMandlovu unayi alibi because ubelele kanye nomdletshe ubusuku bonke nangempela. Hayi bese kusuka emva kwalokho bese amaphoyisa ayahamba aya esibhedlela. Makaya esibhedlela ayofuna ifootage yeparking ukuthi abone ukuthi ushayiswe ubani uLukhuzana uZindle. Afike esibhedlela kuthiwe amakhamera wasebenzi bekune load shedding ngayizolo. Bekune load shedding. Ngaleyo ndlela ngeke babone ukuthi ingane iyona eshayisa uma wayo. Ngeke babone ngisho imoto eshayisile umama. Ngoba bowungekho ugesi esibhedlela. Especially eminyango ngaphakathi bebesebenzisa ama generator. Ayina ngempela amaphoyisa athola ukuthi akamazi ukuthi umuntu ubani oshayise uZindle. Abuye azoqhubeka azokwenza investigation, abuye aze kuMandlovu azothi sicela imoto yakho, sifuna ukuhamba siyotest imoto yakho. Nangempela bafike sebephethe iwarrant yokuthi bazosesha la ekhaya. Nangempela bafike baseshe bathola ukuthi okay ayikho into abayibonayo etheni la ekhaya. Baqede lapho bathatha imoto kaMandlovu because imoto kaMandlovu ibihlele egarage bayoyibheka ukuthi ngaphansi inazo yini icubo o igazi elithile elikhombisa ukuthi uyena oshayise uZindle. Bayathola ukuthi emotweni kaMandlovu akukho lutho. Ngala ingane iyagowa isiyasaba athe yaphuma amaphoyisa ehamba nemoto kaMandlovu. uMandlovu wasala wakhuluma nengane ayitshela ukuthi mntanami okwenzile kube yiphutha, angifuni ungasho, unegazi ezandleni zakho manje, kodwa ngiyakuthethelela mntanami ngoba ngiyaunderstand ukuthi wayikwenzile. Akumele ke utshela ubaba wakho lento, imfihlo le mina nawe esizoshona kanye nayo. Kuzomela sifihle lemfihlo, ngizokuvikela ngayo yonke indlela mntanami. Kuzomela uphindele futhi erehab, uhambe uyohlala khona, uclearishe ingqondo up until uzube ngcono ekhanda. Nangempela uMandlovu ngoba uyasaba ukuthi la ekhaya indlela ingane yakhe depressed ngayo izobonwa wonke umuntu ukuthi enene kade ikhonto eyenzile, ayithathe ayi-admit rehab, ayobatshela ukuthi enene usephinde waqala phansi wadla ama drugs, and knowing very well ukuthi akasawadla ama drugs uzama ukumprotect ukuthi abe away. Nangempela rehab bamthatha umntwana bangamquestion ahlale khona, aqhubeke uBongeka angenzi lutho olungcolile, azama ukuthi aphile, azama ukubona itherapy, akakwazi ukuyitshela ukuthi ubulala uma wayo, uzama ukudila nezinkinga zakhe. Uyaqhubeka ngala uMandlovu uzama ukuthi avikele ingane yakhe kuze ligcine icala lokubulawa kukaZindle kugcine kungathulakalanga ukuthi ubani, because amaphoyisa awazange azayisesha imoto kaMdletshe, and vele uBongekile kanye noMandlovu bathatha imoto bahamba bayoyiwasha. So but because uMdletshe was not a suspect, kwakuMandlovu suspect, and kwagcina kuconclude ukuthi okay kusho ukuthi kukhona umuntu
esibhedlela oshayise uzinhle and nje bemshayisile nje ukuthi umuntu omshayise ngephutha ku parking lot waseyam hit and run kubasebenzi conclude ukuthi makucheckwa esibhedlela icala ongoing case kuyacheck ukuthi and then khona inesibhedlela onesi abamshayisile kutholakala ukuthi akukho unesi onegazi so ngigcineke kuyicase egcina ingasolvekanga ke waze wagcina sekushaya isikhathi la kuyongcwatshwa khona uzinhle ubongeka angayi vela akakwazi kubuka zindle ubongeka angayi wemgcwabeni kama wakhe noMandlovu agcine angayi emgcwabeni kuphele kanjalo nje kuze kugcine kuphelile ngokuthi uzinhle ushonile ashone kanjalo ubulawa ingane yakhe sesiyaqhubeka ke siqhubeka manje ngokuthi endlini kaMdletshe akusekho ukuthula kaMdletshe nje sekuyikhaya nje elineyinkinga eziningi bayazama bona ukufihla kodwa sekuyikhaya elineyinkinga eziningi umuntu owahamba wayemgcwabeni wokuboka bongeka uMdletshe and uMdletshe wecabanga ukuthi enene abazi la ekhaya ukuthi uhambile emgcwabeni kanti kuyaziwa la ekhaya ukuthi uhambile emgcwabeni but bamyeka ngamabomu ngoba babebalekela ukuthi enene angaza suspect ukuthi ibona ababulala uLontombazane uMdletshe uthe uyabuya usayobona abangani bakhe kanti uyahamba uyemgcwabeni kubo kaZinhle uyoncwaba uZinhle uyabuya ke uMdletshe ekhaya uMandlovu pretend engathi akabonanga ukuthi indoda yakhe iphuma emgcwabeni uMandlovu ziyamudla lezi zinto ezenziwa uMdletshe zonke ziyamudla kancane ngoba uyarealize manje ukuthi uMdletshe kahle seloku eyindoda engathembekalanga uyindoda nje esikhotheni kuze kugcine la uMandlovu uyaplotha manje useplotha uyiplotha yedwa indlela yokuthi akudlule indoda yakhe ngoba uyayibona indoda yakhe ukuthi iproblem and uyabona ukuthi zonke lezi inkinga ezikhona la ekhaya zilethwa uMdletshe uyaplotha okay aplothe uMandlovu uyayiplothela yedwa kodwa usacabanga ukuthi uzokwenza kanjani bese kusuke lapho indodana endala le eyinomngane owayefana noMdletshe kwathola ngathi indodana kaMdletshe yona isebenza esikoleni uBhekani usebenza kuphi esikoleni so usewuthisha so ugraduateile euniversity waphumelela waphasa waze wagcina umfana ewuthisha uyafundisa esikoleni ekuthiwa iseMakhumbuza ufundisa high school jabuliwe ke ekhaya ngalesikhathi kusedlulile ukushona kaBongeka so wonke umuntu ujabulile abese uBhekane athola nentombazane ewuthisha khona lapha esikoleni abese yaqeda lapho bathanda nalentombazane bazwane leyo ntombazane leyo kuze kushaya isikhathi la izomitha khona ubani uMandlovu imithe uMandlovu imithe noMdletshe kujatshulwe ekhaya ukuthi umfana wabo unontombi and ayithandayo nasekhaya bayayithanda ngoba intombazane nje eqotho eziphethe kahle nje right usisi lo ushaye ke umakoti kaBhekani is a shy person umuntu nje othulelayo nje okothula kakhulu amzame uMandlovu ukuthi amenze ukuthi umntwana abe comfortable makazovakasha amenze abe comfortable but umntwana nje umuntu oshaye uba comfortable kahle mahleli nendoda yakhe hayi nangempela kuze kugcine kudlula isikhathi bahambe bayolobola kubo kaNtombazane bahambe bayolobola kulotsholwe kube kuhle kulotsholwe aze agcine eseshada ifirstborn yabo uBhekani azagcine eseshada uBhekani ashade umshado omuhle owawindumezulu kwakubuka bonke omakhelwane ngishothisha na wonke umuntu kube ukuthi ke inkinga kaMdletshe seziyaphela ngoba uBhekani ulethe injabulo ayi bagcace bashade mabashade umshado uyindumezulu kube into ekhulunywa ngawo endaweni up until umakoti eze ekhaya khona la kaMdletshe uzokotizela ukuthi kuzothi mase bethola imali bathenga umuzi wabo kodwa bazoqala bahlale khona la ekhaya awuzozwa yini uMdletshe avule umnyango uyafika umakoti wakwakhe unqunu uzama ukugqoka kade eqeda ukugeza uMdletshe abesethi hawu kanti nomzimba omuhle kangaka athi awungiphe phela kancane umakoti anqabe
athi baba ngingikwazi ukuyenza lonto yimbi lento ngicela yona baba ngicela uphume. Aphinde uMdletshe athi hayi akekho umuntu ozokwazi woza makoti lokhu engizokwenza kuwena akukho kurongo ngoba phela unkosikazi wentutana yami. Enze njani uMdletshe? Alale nomakoti wakhe, alale nomakoti wakhe ngenkani, alale nomakoti wakhe ngenkani, alale abese yamtshela ukuthi angasho umakoti wakhe noma ngasho vele ngeke baze bamkholelwe la ekhaya. Akekho umuntu ozomkholelwa and also meke washo uzomhlukanisa nendodana yakhe, uzomtshela ukuthi uqamba amanga. Umakoti luckily uyamazi uMdletshe ukuthi ubaba wezizwe zonke. Indodana isike yamcela umakoti kancane ukuthi ubaba umuntu nje in Samara. Bese uMdletshe asuke ahamba ekamereni lakhe ayohlala khona. Umakoti usehleli lana, she's uncomfortable, she's bleeding. UMdletshe ulayo nomakoti. uMdletshe udlulile ngocansi. uMdletshe wadlula, asazi ukuthi ubani wamdlulisa kodwa nje the way ya behave ngakhona ubehave njengomuntu owadlula. Abese umakoti ngaleso sikhathi alale, umakoti angabe saphuma ekamereni lakhe akhiye kuze kufike uMandlovu noBongeka. uBongeka ngqongqoze ekamereni lamakoti, uyafika umakoti ulele. Yini na? Ulayeleni awujwayele mosukulala, ujwayele ukuthi ngesikhathi sihleli sonke. Athi I know ngikho right. Abese eyaqhubeka alala. Kuthi later umakoti avela bleed. Maka bleed umakoti bamthathe bamphuthumise esibhedlela, ahanjiswe esibhedlela nendoda yakhe sibuyile, aphuthunyiswe uMandlovu uyena, unkosikazi uBongekile kanye nomfana. uMdletshe akekho, aphuthunyiswe esibhedlela angene kwi-labor unkosikazi, kuthiwe kufuneka abelethe manje nje kuyaphuthuma, abelethiswe i-C-section. Mind you, unkosikazi besingakashaya isikhathi sokuthi abelethe, bengakabi seduze kakhulu, bekaku-maternity leave but ubesaselinyanga ukuthi abeletheke, enziwe i-C-section umntwana aphume because umntwana was in danger for isihluku lesi esenziwe uMdletshe. Nangampela abuye ekhaya, uyabuya umakoti use-uncomfortable, use-busy, selokhu encenga indoda yakhe ukuthi ucela bamuve out lana, akasafuna uhlala lana, akasayena umuntu okhulumayo oqaqekile. Kuze kuthi ngelinye ilanga uMandlovu ekseni uMandlovu udlala nengane yakhe, umzukulu wakwakhe udlala nengane, ahlale noma wayo ungekho umuntu, uyena uMandlovu, uBongekile kanye nomakoti, laba abanye abekho. Abesethi sisi awukho right kulezi nsuku, yindaba mntanami, phela ngiyakwazi wena ubunamile la ekhaya, ujabulile, umuntu nje noma ushayi but ngiyakubona ukuthi khona into ekuhluphayo, yindaba umfana wami uyakuhlukumeza yini? Athi umakoti chama, athi mntanami, if umntanami ekuhlukumeza ngitshele ngoba mina ngizomshaya, owami lo mfana uzalwa yimina. Uyakuhlukumeza yini mntanami umfana wami? Kucaca ukuthi umakoti cha akamhlukumezi. Kuthi mase kufike la umakoti abona ukuthi akatshela umamezala iqiniso, kufike umfana, makafika umfana ebuye emsebenzini, ubaba wakhe akafiki, umfana uMandlovu asho ukumshaya, amtshela ukuthi uhlukumeze lengane yabantu, lengane yabantu aqala uyathetha manje, ufile ngane ifikela ekhaya ilungile and manje iyayivalela endlini, ayisekho, ayisahlambulukanga, ayisekho right, uyenzani ingane yabantu? Asho ukuthi ufuna ukuyishaya indodana yakhe lokuthi mangazi nokuthi ukhuluma ngani. Nami ngiyambona ukuthi akekho right kodwa akangitshela ukuthi kwenzekeleni, ngisho ngimthinta akafuni ukuthi ngimthinte. Athi uMandlovu wena khona into oyenzile kulengane, asho ukuthi uyasiphakamisa isagila ufuna ukushaya umfana. Umakoti athi akuyena ma ungamshaya, akuyena ngiyacela ukuthi umyekele, ngizohlala ngikutshela ukuthi yini eyenzekile kumina ukuze ngize ngibe njeni. Nangampela asho umakoti ngosuku ukuthi ngesikhathi ningekho la ekhaya, ngabuye ukuqala ngibuye emsebenzini, ubaba ubehlale izama ukungithinta. Ngicabanga mhlambe mistake ke mangipheka ngoba ikhishi lethu lincane, but kuqhubeka ngelinye ilanga
ngiqeda ukugeza nje ubaba kade engekho esemsebenzini uyangena ungena mina ngobe ngicabanga ukuthi akukho umuntu umnyango ungawukhiyile ekamereni wavele wangena ubaba wafika lapho walala nami ngenkani waqede lapho wathi angingasho ngoba mangisho ukuzohlukumeza umuzi ngiyakusaba ke nami ukuthi nihlukane la ekhaya because of me. So yikho ngikutshelela ukuthi ngiyasaba ngizimisele nanokuthi ngikoduke kunokuthi nixabaniswe yimina. uMandlovu athule angayiphenduli ingane abheke phansi athi awu kodwa Mdletshe, awu kodwa Mdletshe, awu kodwa Mdletshe, asho kaningi ebheke phansi engathi ulahlekelwe umqondo athi awu kodwa Mdletshe. Abheke phansi uMandlovu abese yathula athi uzomtshela umkhwenyana wakho athi manje ngiyasaba ukumtshela mhlawumbe ngaba uwena ungakhuluma naye. Abese uMandlovu athule acabanga lamathambo engqondo vele kade ayiplanile ukuthi ufuna ukumbulala uMdletshe abone ukuthi yazi manje uMdletshe uhlukumeza umndeni wakhe kune commotion la ekhaya yena baqeda ukuphuma kule commotion kaZinhle eyenye ingane kuningi uMdletshe asekwenzile empilweni yakhe umuntu oyikhozi yebuhlungu nepain ongalethi injabulo la ekhaya uMdletshe ulethi commotion nongajabuli la ekhaya. Umfana wakhe mangasa azwe ukuthi uMdletshe ulale nenkosikazi yakhe umfana wakhe angaye ejele ngoba uzofuna ukuthi ayibulalele yena ubaba wakhe ngezandla abone ukuthi uMandlovu if ngiyamtshela umfana wami uzophelela ejele through ubaba wakhe ngakho ke kufuna ngifihle lento. Abesethi okay makoti asingamtsheli umyeni wakho ngizozama ukudila nayo lento ngiyakholelwa amtshela ukuthi ngiyakholelwa futhi ukuthi ukwenzile hayi nangampela uMdletshe aqale ahlale kahle abuye uMdletshe ekhaya ubuya nje vele indodana bese kuyatshela ukuthi hayi no usisilo uphethwe postpartum utshelwa ubaba wengane uphethwe postpartum ngoba usanda kubeletha akekho right so uzohlala nje akaqhubeka extend i-maternity leave yakhe ahlale ekhaya akhulisa umntwana indoda ivume futhi ingabi nankinga undodana ahamba yosebenza aqhubeka ahlale ekhaya. Ngaleso sikhathi uMandlovu uplothelani uplotela ukuthi akhuphule lesi stididi salendoda yakhe soMdletshe ukhuluma yedwa ekamereni emini sekukhona yena nomakoti uthi yabona uMdletshe usekwenzile kakhulu kumhlukumeza nabantu bakubo manje sekuyisikhathi ukuthi bavume ukuthi athi ahambe emhlabeni ngoba into ayenzayo uMdletshe ungcolisa nokona ungabi naso isimilo sakhe sekumeza ukuthi azazalale nomakoti wale ekhaya ihlaze lingaka ukhuluma yedwa uMandlovu aplane angamtsheli ubungekile ngoba uyamazi ubungekile ukuthi umuntu onjani uzosheshe aphakamisele phezulu. uMdletshe ke siyakhumbula ukuthi wajova uMdletshe last time abese ke uMdletshe athathe lo wamuthi ayejove ngawo uMdletshe alinde uMdletshe aphakele uMdletshe afike uMdletshe ujabulile nje ucabanga ukuthi ekhaya kumnandi nje nomakoti akashongo nje uzama ukudlalisa umakoti uMandlovu uyanyanya nje ukuthi umdlaliselana umakoti uzama ukuthinta ingane kunyanyiwe nje la endlini but akaboni uMdletshe ucabanga ukuthi wonke umuntu right ngoba umakoti akamreportanga size sishaya isikhathi sokulala enze njani na uMandlovu athathe lo amjova overdose ngawo uMdletshe amjove ashawe i-heart attack uMdletshe afome aphuma amagwebu ashone uMdletshe ushonile ubulawe uMandlovu umbulale ngomjovo waphathwa inhliziyo wahamba esibhedlela umjovo akudictate ngokuthi ubulawa uMandlovu kutholakala ukuthi emene ushawe inhliziyo bene problem inhliziyo. Okay ngiyavuka ke kuseni kuyakhalwa wonke umuntu uyakhala ekhaya uBongeka kind of figured out ukuthi uma wakhe khona ayenzile kubaba wakhe but uBongeka was not ready to talk to uma wakhe ngaleyo nto ngoba vele ubengena ndaba nobaba wakhe kanjalo
ngaleyo ndlela ngoba bakho beyimuntu ohluphayo. Also umakoti kaNdodana kaMandlovu kind of figure out ukuthi possibly kukhona into uma wakhe ayenzile but bekangenayo proof. Wonke umuntu bengenayo proof. Amadodana iwona that way in the dark abebengazi ukuthi enene ubongeka ukuthi uMandlovu ubulele indoda yakhe. Bacabanga ukuthi ubaba wakhe ushone nge-natural cause and nasesibhedlela vele ba-conclude ukuthi okay ubaba wabo ushone nge-natural cause ubulawe isifo senhliziyo. Hayi siqhubeke isikhathi kuze kushayela usuku la kuzokwenziwa khona umngcwabo kaMdletshe. Siyakhumbula ukuthi umngcwabo kaMdletshe uzokwenziwa estate because uMdletshe ubeyikhansela. So inhlangano le yakuyona iparticipate ekutheni umngcwabo wakhe has to be big and kumele umphakathi naye ukwazi ukucelebrate impilo kaMdletshe. Nangempela uMandlovu played along and by celebrate impilo kaMdletshe. Nomphakathi kwahanja kwayiwe ehholo eSports Center eMlazi kwafike lapho kwa celebrate umphakathi came azo celebrate kuthe ngosuku la sekufuneka khona sekumngcwabo not la kwenziwa khona memorial service. Memorial service uMdletshe waba nama memorial service awu3 eindaweni ezihlukene. So mase kusuku la sekusuku khona lokuthi kuzoba iservice yomngcwabo before uMdletshe abekwe phansi. Ayina ngempela kufike abantu bomndeni bakaMdletshe ngoba babekhona uMdletshe wesenabo abafowabo. Kufike abantu kufike nje abantu abaningi kugcwale nje ekhaya kugcwale in a sense that nabo they didn't expect ukuthi itende likaMdletshe will overflow. Itende laMdletshe lalibekwe emgaqweni kuvalwe umgaqo ngapha nangapha itende lomngcwabo kaMdletshe lenkonzo yomngcwabo kaMdletshe. Ayina ngempela kusontwe inkonzo kaMdletshe iyavuma iyasho ngapha kusontwe uMandlovu uyakhala uyasikhihla esikanandi and ukhaliso ukuthi vele sekuze kwafika isikhathi kwayena bemthanda uMdletshe. So sekuze kwafika isikhathi la kufuneka khona achoose between izingane zakhe noMdletshe. So bekumele achoose bani izingane zakhe. So uyakhala ukhaliso ukuthi ukushonela umyeni wakhe and ushone ngokuthi abulawo yena and nje kumuncu nje kodwa ke kuyi celebration abantu baya celebrate ke. Kuze kufika isikhathi la sekunenkonzo ke la kushow khona ukuthi because abantu babebhaliwe ku program ukuthi ozokhulumela umndeni ubani. Ozokhulumela umndeni ke kumfowabo kaMdletshe. Umfowabo kaMdletshe ophakathi olama uMdletshe. Nangempela asukume kubhuti kaMdletshe akhulume asho ukuthi hayi siyabonga makoti uyiphathe kahle indoda yethu indodana yasekhaya umntakama wami uMdletshe obephila impilo eright unkosikazi wakhe make sure nje bancome nje uMandlovu ke bancome uMandlovu kuze kushaye isikhathi la khona kufuneka kulo ekhuluma uthe suka lapho wabe sethi ucela ukuxolisa ngalento azoyenza. Ngiyaxolisa ukuthi ngizokwenza into umfowethu aba igwala ukuyenza esaphila. Aqale ke asibale istory. Umfowethu ziningi ingane thina sizaziyo zakhe eziphilayo. Ubesaba ubemhlonipha unkosikazi wakhe ngalendlela ukuthi ubengafuni ukuthi azi ukuthi unezingane eziningi. Ngizocela ukuthi la ngaphakathi ngoba izingane zakhe eziningi ziyazi ekhaya. Izingane zakhe ezinye zazo ngizifonelile ezinye azikho la ukuthi ngizizongcwaba ubaba wazo. Ngiyacela ukuthi izingane zikaMdletshe ezikhona la etendini zize ngaphambili. Uma Mdletshe abheka ubongekile abheke phansi. Uma Mdletshe phela uhleli lapha ya ematshalini umbathile kusukume izingane almost half wetende lezingane zikaMdletshe kubabaze wonke umuntu etendini. Athi ngiyazi ukuthi mkamfowethu ubungazi ngiyacela ungixolele ngalokho engikwenzayo. Ngiyazi ukuthi bungazi ubekufihlelile wayengitshelile kodwa wangiyala wathi ngosuku lokugcina izingane zakhe kufuneka zazane. Uyacela ukuthi ngikwenze lokho.
angikwenziswa ukuthi ngifuna ukukuzwisa ubuhlungu, kodwa ngikwenziswa ukuthi ngifuna ukuthi wazi ukuthi indoda yakhe ibinje. Usuku lokugcina namhlanje siyombeka, angeke usaphinde umbone. Nalezi ingane kuyafuneka zazi, nawe uzazi ukuze zazane nezingane zakubo. Izona ke lezi ingane zendoda yakho. Akhale uMaNdlovu, akhale uMaNdlovu, akhale uMaNdlovu, akhale uMaNdlovu, akhalise kwengane encane abe nesibibithwane. Ubona ubunyoka nobuqhophololo obenziwe indoda yakhe ebeyiphethe kahle, eyiphethe kahle for indoda yakhe ashade emncane. Akhale uMaNdlovu, akhale. And then she collapsed and fainted. Waquleka. Equlekeni kwakhe uMaNdlovu, izingane zisukume lezi ayizalayo zimphakamise, zizama ukumthela ngamanzi, uMaNdlovu akavuki. Zizama ukumthela ngamanzi uMaNdlovu akavuki. Ngalesikhathi ubaba wabo ehamba eya emathunini, uMaMdletshe ungena kwi-ambulance, uyahamba uya kuphi? Esibhedlela. Afike esibhedlela uMaMdletshe, ngalesikhathi kuyaqhubeka umngcwabo afakwe. uMaMdletshe akambonanga ungcwatshwa kwendoda yakhe. Ngobani? Usesibhedlela kwi-ICU as we speak. Ngiyabonga ke phela kwaso istory lesi sikaMdletshe, ubaba wezizwe zonke. Yo, this story was draining and it was a lot. Ngicela ke ni subscribe on my YouTube channel. Ngiyacela ukuthi ningayeki ukubuka ama videos azaphele, and makudlala iadvert please ngiyacela ukuthi nibuke iadvert ngoba that's how I make money ku YouTube. Bukani nje iadvert uzoyiqede and then ke ungayiskip. And please continue to follow me and subscribe on my YouTube channel, na ku TikTok Ubongiwe Ndlovukazi, na ku Facebook Ubongiwe Ndlovukazi. Ngiyani appreciate and ngiyanithanda. There's gonna be more stories like this. Niqhubeke, ni check stories that are coming. Thank you.